Greetings and salutations. Uthulani Yeyeye Gumede lana. Sinamukeleke kuYeyeye show. Ishow ngempela lana ehleze ilethi izinto ezihamba phambili kakhulu. Namhlanje ngithe ngempela asidingide enye izinto lana ngicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu. Sike sithi ukukhuphula igiya manje. Silethe udokotela manje kwishow. Khona kuzobonakala ukuthi manje yabona izinga selinyuke ngenye indlela. Ngibingelele uDr Mkhwanazi. Qhawela amaqhawe. Nazoke Gumede. Unjani doctor? Hayi ngikhona mfethu singezwa kini. Hayi ngiyaphila. Yazi doctor ukube ngiyakwazi ukwenza bengizobatshena ababukeli lana ukuthi hayi uDr Mkhwanazi lona angifunda naye lapha na sihlele hobho naye uDr Mkhwanazi. Manje abantu bosuke babuza ukuthi hawu wena Gumede ngoba ungesiyi udokotela konakala lapha yabo lento le. So ngizoyishiya lapho nje ngithi hayi ngiyamazi udokotela esimphethe namhlanje Mkhwanazi. Ngomukele mfethu once again. Ngiyabonga kakhulu Gumede. Ngiyayibonga le platform. I think sizokwazi ukuba ne conversation. Yeah. A light conversation. Yeah. Especially ngoshukela because ushukela usimiseka kakhulu mfethu. Yeah, sure. Yeah. And it's quite interesting ukuthi ngiyakubona nje lapha ehobho rest ugqokile ikhindi nami ngigqoke ezami sigqoke ophaqa lapha ngibhizi no commerce kanti nawo busy ngenye into lana khona into nje ngempela ekudrivayo ekwenze wahamba waze wafika esimeni sokuthi uzugcina usuba udokotela. Yini nje ngempela ebekuphusha kangaka dokotela ukuthi kuzo zonke izinto obungayikhetha uyithole nje mhlambe usubona ongazuthi into ongagxila kuyo kakhulu ilomkhakha osuthathile you know. Okay, ake ngiyithathe nje from eqaleni yabo so ngathi ngisafunda preschool. Sure. Ngisafunda preschool umama wayejela ukungisa komunye udokotela thizeni. Lo dokotela wayedrive iMercedes. Yabona iMercedes yaqala le park. And manje kwabe nalento ukuthi mangadinga udokotela, udokotela asho ukuthi kumele kwenziwe inani bese befika ekhaya bathi utheni udokotela. Esiyasho ukuthi uthe udokotela angawadla amathambo. Oh wow. Ashacima. Sure. Ngiyithanda le mpilo ya dokotela ngiyibona le Mercedes because ngangiyithanda. Yeah. Ngithaya nami ngelinye ilanga ngiyidrive le. Sure. So kusukela lapho primary preschool actually. Sure. So kwaba into ukuthi nje you know ukubona uma bekubuza ukuthi ufuna ukufundelani. Yes. Ngifuna udokotela. So kwaba yileyo nto nje ukuthi kwagcina sekuyinto yimina nasekhaya baqala bangibiza ngodokotela ngisase primary. Wow. Ugogo engibiza ngodokotela. Sure. So kwaba into nje engitela I'm aiming for yabo. So and then of course fast forward matric nga-apply late ngangathathwa kwi-medicine because funa sicacisele ukuthi ngangifuna ukuba udokotela lo jovayo. So ngangifuna ukuba udokotela lo jovayo kodwa ke ngenxa yama circumstances my last application ngase sengikhona la e-university. My last application ngathathwa kodwa incwadi zami because yabona indaba ongabi nemposi. Yeah. So ngathathwa ke and zasendwa incwadi iposa sesebenzisiwe la kamasho. Thina sihlala eMandeni yabo and incwadi ngicela ukuthi Gumede ngayithola ngoChristmas. Kuthiwa uthathiwe nama documents adingekalayo. Ngabona ukuthi okay futhi kokunyaka wami wesibili ke lapho ngenza i-Bachelor of Sciences ngaleso sikhathi. Ngabona ukuthi okay futhi mangiqeda i-degree yami ngizophinde futhi ngikune program yase-vets where umuntu qeda i-degree uyakwazi ukuthi uyokwenza i-medicine khona. Yeah. And then asengithi okay mangiqeda you know my 3-year degree ngizohamba ngiye-vets. Kanti ngizothi ngisafunda lapha you know ngenza i-biochemistry ilokhuzana umkhakha ebengiwenza. Yeah. And then ngoba khona uprofessor lapho wayengikhonzile nje yabo wayengithanda. Yeah. Mhlambe nakho ukuthi nje ngangikhandla yabo. So wangithatha wangifaka under her wing. Yeah. Ngaqala ngasebenza lab yakhe ngenza i-undergrad.
so nje ngama holiday kusebenza lab yakhe, you know. Luphezulu ugqozi lapha. Yabo ngibona ukuthi hayibo amongst abantu abenza masters obabani. So ngabona ukuthi okay, maybe uNkulunkulu ngilidela kulomkhakha ukuthi ngenze research. So fast forward and then ngise ngithola sengenza i-masters ngezifundo ze-human physiology. So human physiology is ngayibiza ngani nje, i-study somzimba ukuthi umzimba usebenza kanjani. Sure. So most of the times you look at umzimba ukuthi usebenza kanjani uma unormal, and then mase sibuka ukuthi umzimba usebenza kanjani uma usunezifo. Yabo sibona ukuthi okay, mase sizama uku-understand izifo ehlukahlukene and then sibona ukuthi singayitreata kanjani. So lokho ukusebenza komzimba ingaphakathi noma nje umzimba nje ingaphandle nayo. Okay. Yeah, ingaphakathi. Sure. Yeah. So and then ngase ngaba ne-interest ke kashukela, you know, diabetes ngenxa ukuthi ugogo wami washiya emhlabeni ngenxa kashukela. Kodwa wathola ukuthi unoshukela mzukwane sene-stroke. Ukuthi kusuke ngathi sekulate kancane because usuwenze ama-damage amaningi emzimbeni. So and then ubaba naye wadiagnosa futhi naye ushukela, naye wathola ukuthi unoshukela esebe ne-stroke. Yabo, and you know sazama-ke lapha nalapha senginanolwazi ke noshukela ayikho imizamo esingayizamanga kumede. You know, so check ushukela, check i-blood pressure, i-diet, senza sure ukuthi udla yabo ngendlela. But nje I think kwase sekufika isikhathi nje. Sure. And then uNkulunkulu wamthatha. But that should not stop me from pursuing. Sorry to hear that, mfethu. Yazi igenetic ayibebuhlungu kodwa mfethu mina nawe sinakho umqondo uNkulunkulu ukuthi izinto indlela zenza ngayo mfethu, you know, ngiyakholelwa ukuthi sabazalwana sisho ukuthi uNkulunkulu silethele okubi kodwa uyakwazi ukuthi akusebenzise noma yini okusuke kuza, you know. And mangibuka manje uNkulunkulu indlela akusebenzisa ngayo esizweni, you know, kwi-division okuyo noma kwi-region okuyo, ngicabanga ukuthi mkhulu mfethu umehluko owenzakalayo mfethu, you know. So nje sisalapho mfethu because yabo nje mina mfethu angifuni uqamba amanga indaba shukela into ebengihleze ngizwa ngingayinaki, you know. Into ebenokungiqeda mfethu abantu besilisa ukuthi ushukela enye izinto mhlawumbe sisazoyibuka sesibuka ama-symptoms ukuthi ushukela nje umuntu wesilisa iningi labo bengi-interacta nabo bengizwa nje umuntu bekhuluma ngoshukela i-concern yakhe kube ukuthi mhlawumbe khona izinto amaphathi omzimba affecteke ngendlela ukuthi awasanyakazi mhlawumbe yabo lento le, then bese ula ubona ukuthi umuntu use-concerned ukuthi hayibo dokotela ingabe kusasebenza ukuthi yabo into njengaleyo. So okunye uthola ukuthi nje asikunakile nje umuntu usayibona right as long as amanye amaphathi omzimba esasebenza, you know. So kuleyo party ke mfethu before sifike lapho into ebengizafisa ukuyi-check ukuthi ngenkathi usuqala kugxila kule ndima lena yokuqonda kabanzi isifo sikashukela, yiziphi ezinye mhlawumbe izinto owayithola sezi-interest ongayinaki because mhlawumbe wena ugade into ethile ukuthi ngifuna ukudila kabanzi nento ethile, but uma usufika kwi-topic usugxila kakhulu kuyona kukhona ukuthi uyithola usuthi hayibo bengayazi into ethile, you know, uyithola mhlawumbe usuba ne-interest more than what you had initially, because you'll find ukuthi mhlawumbe the reason why one will start i-process kanjena after seshonelwe abantu abaclose ukuthi asheshe athole i-solution, you know. But sometimes you'll find yourself usuba exposed kwezinye izinto usuthi uma uyibuka ukuthi wow, okay, you know, this is quite interesting, I didn't have a clue ukuthi there was such, you know. So are there anything, I mean, is there anything mhlawumbe ongathi uyicabanga uyikhumbula ukuthi nazi ezinye izinto during ama-research and trying to understand this ngabona ngazuthi wow nakho kunye sengikufunda lana? I think into yokuqala nje engayifunda is about i-research yona uqobo lwayo. Because as igama lisho, you research. Research uphinde usearch. Sure. Research uphinde usearch. That's powerful. But so no, it's quite amazing because even when you look at it njengomuntu oyi-writer, you know, lento ukuthola information uphinde ucubungule yabo, I think inamandla futhi. So
I got to understand ukuthi when they research izinto ze-research zithatha isikhathi. They take time and zidinga i-patience enkulu futhi cause and enye into engike ngayibona ukuthi sometimes uqala i-research mhlawumbe une-topic thizeni ukuthi ufuna ukwenza ukuthi nokuthi ube nama-result mhlawumbe engqondweni yakho ufuna ukuthi kungamnandi ama-result noma ngasabe kanje yabo but then uthola amanye ama-results but the beauty of i-research ukuthi i-results otholayo lona lelo even if subungalindele can actually change the framework yabo or the thinking around that particular area. So negative results can be a positive result in the end. Sure. So those are some of the things, particularly in research. Ezingenze nami ukuthi what, I want to stick around and hlale and just and be patient because in life we like quick things. We want a silver bullet. Ucindezele mfethu lapho uyasicija mfethu ngoba manje ngazo zonke indlela ongasuyicabanga Dr. Mkhwanazi mfethu. Yabona nje lento okubekezela mfethu iyasigqilaza ngempela mfethu. Yonke into ongasuyicabanga manje mfethu uzobona ukuthi silimele lapho mfethu silimele sifuna nje into esoyenza manje siyithole manje then bese silento lena so silimele kuyo yonke imkhakha ongayicabanga mfethu baningi abantu abathole sebeseklishe intweni ewrong ngenxa ukuthi nje bebengenakho ukuthi athi ngike ngigxile kulento engifuna ukuyenza athi umuntu mayebuka imkhakha eminye mhlawumbe uthi no 7 years athi 7 years but uma usubuka mfethu 7 years into edlula fast kanjani yabo uma usubuka manje 2010 nje manje into ezolo kodwa manje seku 11 years later mfethu yabo lento la so ngithi ngigcizelele lapho ngoba ngempela mfethu leyo kubekezela ngempela nokugxila entweni esuke siyidinga kubalekile mfethu yami and just to also add just on umkhakha wezempilo as a whole angeke uzostudisha in isolation ezinye zezinto engiyibonile ukuthi almost yonke into ine link indlela thize ngayigcina uyithola ukuthi uresearcher ngoshukela uyibona usuku social mzimba usuku immune system yabo kune link almost yonke into so we can't really do these things in isolation so you must always be willing to learn be adaptable sure so those are some of the things no but that's quite interesting now mfethu mase kufana sithi ukubuka ke manje indaba ushukela enye into ebengicabanga ukuthi mhlawumbe ibalekile ukuthi sithi ukuyibhekisisa ama-symptoms mfethu nokuthi iqala kanjani yabo lento le ngoba abantu abaningi bayithola sebenoshukela uthola ukuthi akasalitholanga ithuba lokuthi anaka ukuthi iziphi izinto ebezenzeka njengamanje khona obukelayo uthola ukuthi hayibo nami nginazo lezi zinto lezi eyishiwo lana mhlawumbe ezibizwa njengama-symptoms ukuthi impawu ezithile eveza ukuthi ushukela unawo mhlawumbe mase ngaqala sibuka ukuthi i-process yokuqala kwawo ushukela bese sibuka ama-symptoms senzele ukuthi manje kuzoba lula nomuntu obukelayo ukuthi akwazi ukuthi ayibhekisise lezo zinto nakuyena so to answer lo mbuzo wakho Gumede, I think kumele siqale ngifisa nje ukuveza ukuthi ushukela wona uhlukahlukene ngendlela ehlukahlukene so kunalo esibiza ngo-type 1 bese kuba khona osibiza ngo-type 2 bese kuba khona ebizwa nge-gestational diabetes. Gestational diabetes le uthola ukuthi umuntu mekhulelwe avela atholakale senoshukela yabo and ngiyafisa ukucacisa lokho ukuthi isikhathi esiningi masikhuluma ngesifo sikashukela sikhuluma kahle ngoglucose osemzimbeni so uma nje ngivuka ekuseni ngigoqoza iphalishi yabo ngilidla lelo phalishi liyi-starch angithi so leso starch leso sizogaya umzimba and the final product yalapho ushukela yabo and umzimba uzohlezi ngazo sonke isikhathi uzama ukumaintaina ushukela at a normal level so for mina nawe nje esingenayo ushukela ngizothi masidla ukudla manje ushukela yethu uzonyuka but umzimba uzozama ngazo zonke indlela ukuthi wenze ube normal so umzimba will always strive for ukuthi nje into
whether it's temperature, whether ushukela kumele ube kuma normal level. uNkulunkulu isystem ayibekile Yes. lemzimbeni ukuthi Yes. ikwazi ukuthi Kumele nje is regulating ngokwayo. Yabo. So and if ufunda mhlambe ngoshukela kunezinto ezimbala ozoyipick up kuna leli gama la insulin lokuqhamuka. ngilithole kakhulu kodwa ngisabathi ngithi insulin ngase ngathi hayi sekuze kulamula udoctor la ngoba ngempela Yeah, so kune part yomzimba an organ thizeni ibizwa ngepancreas. So i-organ nje is just a part of umzimba njengenhliziyo kanje. Yeah. So ipancreas iyona ke le ekhiqiza uinsulin. So uma sidla ama carbohydrates or sidla ngenze nje umzekelo ngephalish kanje. Lizothi iphalish malunyusa uglucose. And leli phalish leli sikhuluma ngephalish usuku ufaka ushukela kulona. Whether ufakile noma ufakile. Sure. Yeah. Okay. That's interesting. Isikhathi sitshela ukuthi makhulunywa ngesifo sashukela sikhuluma ngoshukela lo inhlayiya. Ngengisenze lela joke leli bethu bayi izongifaka enkingeni lela joke leli ukuthi mhlawumbe ushukela ngabe usukhona yini ukuthi manje. Yeah, so ipancreas futhi sikubambe nje lokhu nje asizoqhubeka ipancreas ke le iaim yayo ukuthi ushukela muphezulu izokhipha i-insulin le iwehlisa ushukela ubeke ku normal level. So whenever there's an increase in glucose egazini, pancreas produces insulin, decreasing glucose. Now umbuzo uthi ke mase siwehlisa lo shukela siyisapi. Yabo. So i-aim kumele ukuthi sususa ushukela egazini suyisa emzimbeni kwama tissues, kwama cells, yabo. Engqondweni, you know, so insulin ileyo link phakathi kokusuka kashukela egazini uze kwama tissues, kwama cells. Now the question is why sudingelana lo shukela? Remember mangikhuluma ngoshukela ngikhuluma ngoglucose. Sudingela amandla. So ama cells ethu emzimbeni are using ushukela to produce ATP. Amandla, we are able to sihambe yes, the energy let's because of this energy. Yeah. So bengidlula nje lapho ukuthi ngicacise ukuthi indaba yokumaintain ushukela under normal circumstances injani. No mfethu yazi doctor uchaza kamnandi mfethu and ikhona umunye umuntu obukayo lana mfethu ozocabanga because enye into mhlawumbe nendlela igama lisuke liba ngakhona abanye umuntu uzocabanga because usocabanga ukuthi mhlawumbe yabo nje into engizofisa usize kuyo ke le lo shukela mhlawumbe lethe umuntu udla kakhulu ushukela yabo le nyongo ukuthi mhlawumbe umuntu usedle kakhulu ushukela iba kanjani yona mfethu uma usubuka le mhlawumbe usudlula nje ukuthi nje in passing because omunye umuntu nje ingakho ngeke ngabuza ukuthi uma ukuthi iphalishi ushukela ukho ephalishini no kodwa uthola ukuthi still kukhona ukuaffecteka no bengifisa mhlawumbe in passing nje uthi usicija kancane lapho ukuthi isebenzelana kanjani because you know khona umunye mhlawumbe uthola ukuthi angazi ngizongifuna ukuzwa ngawo uthi mhlawumbe udla kakhulu ushukela to that thing ukuthi mhlawumbe unenyongo nale part yoshukela ke lo sikhuluma ngawo ukuthi into kanjani. Okay, that's a tricky one Kumede, but into siyaziyo ngefunction yenyongo ukuthi inyongo isiza ekuthenini sikwazi ukugaya amafutha. Sure. So sikwazi ukudigest amafutha ngenxa yenyongo. So whenever udla kunamafutha kuzo because inyongo lapha ngasesibindini ilokhuza ke izobe sikhipha ke inyongo i-gallbladder izobe sikhipha inyongo and then inyongo izosiza ukuthi swa package lamafutha lawo into ama particles khona sokwazi ukwa-absorb. Sure. Now le link phakathi kashukela nenyongo in my research and in my work angaze ngize ngiyibone that link. However, if kwenzeka mhlawumbe umuntu athi unenyongo mhlawumbe athi uzodla uzophuza mhlawumbe ucastor oil manje yabo uzokhumbula ukuthi ucastor oil uyini owamafutha so amafutha azoyikhipha yona inyongo but ayikhiphela ukuthi ikwazi ukudigesta amafutha lawo asemzimbeni. That's deep. Sure. Well ungawudla wona lo any oil izo encourage ukuphuma kwenyongo
but for i-purpose of i-digestion. Yabo. And then makwenzeka mhlawumbe umuntu echatha ethi unenyongo kanje, for example, yabo, one thing esiyaziyo nge-colon le engemuva, amathumbu lawa amakhulu, into esiyaziyo ngakuthi umsebenzi wawo ukuthi absorbe amanzi, absorb ama-nutrients, yabo. So if you introduce anything lapho, we are basically irritating that part, and izokwazi ukuthi absorb whatever or absorb. And then whenever you irritate laphayana, there's going to be diarrhea, or toilet, and then numelight and everything. So yeah. Sure. So that's No mfethu, hayi cha, no mfethu, usicisha ngempela mfethu, usicisha ngempela. No sikijima nayo mfethu, no. So ezinye zezinto lapha bengiyibona, ngikhumbula nje lezi ama symptoms, ngikhumbula umunye ubaba, umunye ubaba nje ngimjwayele sesikhonza naye, yabo. Uthi mehamba kufanele kuhambe nokudla, yabo, because ushukela, yabo, kubo ngazuthi kunalento lezothi dlana manje, or else something's going to happen to you, abanye ama symptoms ade ngwabone la ukuthi mhlawumbe uchame kakhulu izinto kanjalo, no. Mhlawumbe ungasiza lapho ukuthi nje ama symptoms aqamile, musubuka nje umuntu onoshukela, ngoba ngifuna ngempela sazi ukuthi umuntu abe nakho lokho ukuthi ashesha a-realize ayocela usizo kusa early, umebona nje ukuthi hayibo nami nginayo inkinga ezinye lezinto ezenzakalayo, ama symptoms akhona mhlawumbe ukuthi ubonakala ngani umuntu onoshukela, iziphi izinto afana ayikade mase zenzeka kuyena ukuthi akusekho ke normal, Yeah, so the eyokuqala irubi ukoma. So abantu abanoshukela bayoma ngalendlela eyisimanga. Sure. So uyavuka ebusuku uwomile, uyaphuza amanzi, uyahlambe etoilet eyokuchama ebusuku mhlambe ngo-5. Sure. Yabo. So when izinto ezikanjalo iqala zenzeka, then uyabona ukuthi okay, there's something wrong, yabo. And okunye ikudla kakhulu, yabo. So abantu abanoshukela bayadla kakhulu, and then bese kuba khona le muscle wasting yokwehla emzimbeni. Yes. Yokwehla nasemzimbeni. So fisa ukuyichaza kancane i-link, just i-mechanism yalama symptoms. So for example, umuntu onoshukela, ushukela owandile lo sibiza ngo-type 2 diabetes. Yes. So lo shukela uthola ukuthi ama-cells or ama-tissue omzimba awakwazi ukuresponda to i-insulin. So bayibiza nge-insulin resistance. So uthola ukuthi i-pancreas iyawukhipha u-insulin, itshela ama-tissues ithi hayibo nawo glucose, thathani. But ama-cells awakwazi ukuyilokhuza, yebo. Njengoba kade uyichaza eqaleni ukuthi ifana nenjini eprovide i-energy lena emzimbeni. So manje liyafika ithuba lokuthi ingxenye zomzimba ziyithathe le energy, kodwa manje ayisayithathi le energy. Ayisakwazi ukuyithatha. And then into eyenzakalayo kuma sezingayithathi izokhula egazini. Ushukela lokhu ukukhula. Now nayike into eyenzakalayo. Sure. Athi la ama-parts omzimba uma engawutholi uglucose afika atshela i-pancreas athi hayibo asanikezwa lana i-pancreas iphinde ikhiphe futhi u-insulin. Manje kugcina sekuba ingoba sibiza nge-resistance ngenxa yokuthi insulin lokhuyile emzimbeni, ngoba kuyamenyezwa ngalana kuthiwa hayibo nakho singasatho ngalento, ngoba nje ngiyayiphusha lento lena, yabo. So into egcina siyenzeka kumuntu ugcina sedla kakhulu ngenxa yokuthi uzama umzimba uzama ukucompensate ukuthi siyakufuna phela lokudla, yabo. And because kunale communication breakdown ekhona phakathi kwama-cells, yabo, no-insulin, so uthola ukuthi umuntu usedla kakhulu ke lapho. And then leyo kuchama into eyenzakalayo ukuthi uglucose musumningi egazini angithi lokhu uyanyuka, gcina usuphuma nasemchanyeni, sesiyawuchama uglucose. And musuchama uglucose isikhathi esiningi into efana njengoglucose muyichama namanzi ayalandela. So kubona mhlawumbe umade uphuza unemenite, uzohlala isikhashana nje uzusuyoma futhi, yabo. So isikhathi esiningi nje umzimba usebenza kanjalo, into eyisoluthi
muyikhipha njengomchamo njengoglucose namanzi azolandela. So that's why abantu bechama kakhulu. The time uchama kakhulu ila futhi woma khona kakhulu as well. So phuza kakhulu amanzi and uyakhipha uglucose and uyachama futhi at the same time. So amanzi awahlali kahle emzimbeni ngendlela. Yes, no, awahlali kahle emzimbeni. Yo, it's painful but yeah. So so kuba into kanjalo kudla kakhulu and then usukuba ke nokukhathala ngenxa ukuthi phela ama cells are sort of starved of glucose yabo. So ngikhuluma ngomuntu ke la ongatholi any treatment yabo. So I treatment for ushukela okanjalo sobiza ngo type 2 kuzothiwa ke most of the times amaphilisi abizwa ngo metformin lawo maphilisi ke aye azama increase i-sensitivity yama parts omzimba to insulin. So ngamanye amazwi uyakwazi ukuthi avuse umzimba thayibona glucose yabo, then umzimba usuyakwazi ukuthi uthathe uglucose uthathe. But kubuyela kumbuzo wakho yalo baba lo ushukela wakhe owehla kakhulu. Now into enkinga esibhekene nayo okwamanje kule field yashukela ukuthi asikakabi nazo indlela zokumonitor ushukela in real time throughout the day. Abo if singakwazi ukumonitor ushukela from umuntu evuka umuntu ogula phethe ushukela from umuntu ovuka ozokuyoshona elanga, I think singayiwina lempi. Usho ukumonitor ukuthi ufluctuate kanjani ukuthi namhlanje uba ekseni uba nemini. Okay, sure. Ngenxa ukuthi wena kumede sometimes umuntu into eyenzakalayo gcina sokuba khona isimo sokuthi ushukela udrophe ube too low yabo, kube khona isimo sokuthi ukhule ube phezulu kakhulu. So ngamanye amazwi kwesinye isikhathi because umuntu nomuntu kumele vele i-medication yakhe ayithathe njengoba nje usuke udokotela eshilo. So uyavuka ekseni umuntu uyadla and uthola ukuthi ushukela wakhe awukho phezulu ngaleyo ndlela, but ngenxa yokuthi kumele ayithathe medication uzoyithatha bese ushukela uyehla. Yabo sekugcina sekuba nje ilowo mdlalo ukuthi yena uyakwazi ukuzizwa umuntu onoshukela bese ethi okay ngathi ushukela wami usuyehlile, athathe mhlambe aphuze noma drink noma noma ukudla nje okuncane nje ukuthi akwazi ukuthi abooste ushukela wakhe. Sure. No, danke kakhulu. Manje kulena ke yi-stroke engicabanga ukuthi nayo ithi ayisondelane noshukela. Mhlawumbe angazi in passing mhlawumbe ungathi ukusibekela kancane lapho ukuthi like oqala ngiyacabanga ukuthi into ebalekile lana evelayo njengoba sikhuluma ngama symptoms ukuthi inazi impawu evelayo. Njengoba siyibeka lezi impawu ngicabanga ukuthi kusuke sekucaca ukuthi umuntu onalezi impawu angakwazi ukuthi akwazi ukuyobona mhlambe aye emtholampilo afika achaze kabanzi ukuthi hey ngizwa kwenzeka into ekanjena emzimbeni wami, so ngicela mhlambe ningichecka. Kade ngibheka kwenye indawo ukuthi mhlambe ushukela kufanele siubheke mhlambe once a year. I'm not sure what you would say on that I mean kulokho, but kade ngibona ukuthi behlongoza ukuthi mhlambe kubalekile nje ukuthi nje ngonyaka nje umuntu nje akwazi ukuthi ayobheka. But just on that mhlambe sesibuka le party ke ye-stroke because kade ngibona nabanye ukuthi kukhona nalomthelelo ukuthi bagcina sebeba nenkinga ye-stroke, you know. So le stroke ke ilinki kakhulu noshukela. So into eyenzakalayo ukuthi yabo angithi umzimba uhlezi ufuna ukuthi u-maintain ushukela ube low. Whenever ushukela uba phezulu isikhathi eside for a longer period of time wenza umonakalo emzimbeni. So wenza umonakalo ohlukahlukene, wenza umonakalo ezinsweni, phakathi kwezinto, wenza umonakalo kuma blood vessel. So if ngenza nje mhlawumbe umzekelo i-blood vessel enormal mhlawumbe izoba kanje, but thola ukuthi umuntu onoshukela sekukhona izinto ezibuild up high. Ungasivezela kancane. Awubona. Okay, so blood vessel normal would look like this and then umuntu mhlambe osenoshukela sekubizwa ngokuthi plaque developer kwe-plaque, almost like ukubona amazinyo umuntu mkade agcina ukuyogeza amazinyo thola ukuthi kunalento eyelo ekhulayo. Into ethi ayibe kanjalo develop around ama blood vessels. So into eyenzeka ezigazi lizama ukudlula kwi-blood vessel kuzomele li increase i-pressure against ama blood vessels. So bese
igama bese sithi i-blood pressure ngoba i-pressure igazi elizama ukuyi-applya ukupurukutshela kulomthambo lo yabo leyo nto. So manje ugcina so if igazi lingakwazi ukupurukutshela kahle kuzobuyela back kwinhliziyo ngithi indawo le ephampa igazi kakhulu la enhliziyweni. So kusho ukuthi inhliziyo kuzomela isebenze kanzima ukuphampa leli gazi leli ukuthi lizokwazi ukuthi liye ama-parts omzimba ahlukahlukene. So now into ezokwenzeka-ke manje i-blood pressure izonyuka because asikwazi ukuhambisa igazi ngendlela. So as i-blood pressure inyuka izolokhu increase i-pressure against ama-blood vessels and ekhanda bese yabust yabo. So mase sekubasta-ke ilokhuza i-blood vessel le bayibiza nge-hemorrhage whereby kuba khona i-internal bleeding egazini yabo. So uphela ngaphakathi uphela ngaphakathi yes uphela ngaphakathi. That will be-ke ilokhuzane-ke ukwenzeka kwe-stroke in relation to i-diabetes. So ke bese-ke ngenxa yokuthi ingqondo indawo ebucayi ngalendlela kwaphazamiseka nje kancane khona ziningi izinto eziphazamiseka ukukhuluma i-speech ukuthi ubona umlomo usubheke eceleni akusakhulumeki kahle yabo. And then the e-side uhlangothi yabo uthola asakwazi ukusebenza kahle ngenxa yesitho because zonke lezi zinto zicontrola emzimbeni. I-side la left li-control right yes. So kuba into kanjalo ke yo. Hey doctor uyasicija mfethu yazi siyabonga yabona mfethu ngijabulile ngenkathi sixoxa lapha uveza ukuthi hayi lezi ingxoxo lezi ongazuthi into esizoba nayo impela ngoba yabona mfethu kuyeyeye show ngempela if kukhona into eyodwa engenza ngempela ngisho ngilele ebusuku ngempela ngijulile ngempela ngiba nakho ukuthi inkosi uma sikwazile ukuthi ngemfundwana encane sitholile sikwazi ukuthi sibuyele emuva mfethu siyosiza imphakathi yethu ngoba manje into efike silimaze kakhulu ithi when sesifunda bese siyasuka siyohlala lapha entabeni bese kuba yithina nemndeni yethu mhlawumbe nabangani bethu sikhuluma isibungu kuphela singabe sisakwazi ukuthi manje ezinye izinto ezikanjena sikwazi ukuyiletha mfethu la siphuma khona emphakathini yethu sikwazi ukuthuthuka sonke. So nje sesizogoqa doctor ezinye zezinto mhlambe ebengizofisa mhlambe uthi ukusicija kuzo mayelana nokudla ukuthi mhlambe iziphi mhlambe izinto esingakwazi ukuyibheka mhlambe before nje size lapho okokuqala engizofuna ukukubuza kuwena before siphendule ukuthi ingabe uma sekulashwa isifo soshukela kuyakwazi ukuthi silapheke completely ukuthi manje bengenaso sisilaphekile completely asekho ukuthi kuyenzeka ukuthi akwenzeki imaphi ama processes nezinto ezenziwayo efakwa in place mhlawumbe sesibuka ke lapho nezinto umuntu ongafana ukuthi akwazi ukuzidla mhlawumbe ungasiza lapho. So isifo esifana njengoshukela ngeshwa ukuthi nje asikwazi ukuthi siselaphe yabo asikwazi bathi we manage isifo sikashukela. So siyazama ukuthi indlela because i-aim vele ukuthi ushukela nje so maintain ube normal yabo and i-medication umuntu asuke enikezwe yona uyayenikezwe yona kuthiwa ke bese yiswa kwi-dietitian udokotela wokudla bese udokotela wokudla uzobe semtshela ukuthi akadle ukudla kanje. So mhlambe nje ngasho nje halamuza ukuthi mhlambe i-dietitian izofike ithini lapha. So for umuntu onoshukela bazofike ba recommend ukuthi umuntu akehlise ngase kwi-starch yabo. So mangikhuluma nge-starch ngikhuluma ngophuthu i-rice uphuthu nje mnandi kanje mfethu i-rice isinkwa sure ama-noodles couscous yabo even ushukela nawo as well. So kuzothiwa iyehlisa. So bazothi iplate lakho ngiyazi ukuthi for abantu abahlala emakhaya mhlambe ngeke ube practical kakhulu ukuthi
sithi eplatini lakho kube khona portion yama carbohydrates uphuthu kube khona portion yama veg mhlawumbe imfino yabo kube khona portion mhlawumbe ye protein yabo mhlawumbe inyama kanje yabo if kuthiwa bongafika ekhaya ngidla ukudla kanjalo uthi umosha isishebo ngiyakhumbula mfethu ngiyakhumbula nami mfethu hayi kwakuyinto efanayo mfethu sure so ngoba Gumede izinto ezenza lesifo sibhebhetheke kakhulu nje ngikubeka ecace i combination yama carbohydrates aphezulu amafutha aphezulu ekudleni bese kuba bayibiza bese kuba ushukela for example isikhathi esiningi abantu abaningi mabedla behlisa yabo nesiphuzo esinoshukela yabo behlisa ngonemenite behlisa ngojuice yabo izinto ezifana nalezo Gumede to be honest asikho isidingo sazo yabo umuntu medlile nje ukudla angehlisa ngamandla. Hey yazi doctor usalapho mfethu ngike ngayicubungula lento ngisemsebenzini ukuthi hayibo ingakho unkosikazi wazi wangisiza ngesigubhu mfethu yabo amanzi kwesinye isikhathi uzuwakhumbula uwaphuza ngoba esephambi kwakho yabo so uthola ukuthi njalo mangomile awu ngithola sengekitchen ngiyokwenza itiye yabo and ongazuthi asikho isidingo sokuthi mhlawumbe mangomile ngenza itiye you know ngingakwazi ukuthi mangomile ngiphuza amanzi but kuyaba nalokho ukuthi yazi ngomile uyithole nje yabo kanti I think mhlawumbe nami nginga-add laphana ngingesiyo udokotela mhlawumbe sengi-add nje yabo le dokotela ukuthi amanzi ahlala etafuleni ekulazi emahhovisi nasemsebenzini noma ikephi la usebenzela khona ube nje namanzi nje mfethu alapha kwesinye isikhathi uyaxakwa amakhweratheli ubona isigubhu la uthi yazi lo muntu uyangidina usuyaphuza lapho umzimba uyawathola amanzi yabo bengithi angibeke nami ngesiyo udokotela ngazi noma mhlawumbe ngibeke kahle dodo hayi kuyikhona hayi ngiyabonga kuyikhona because yazi into esiyenza ukuthi kuleli thi liba ilanga libalele athi umuntu yazi ngomile athi ngiyothenga unemenite yabo esikhundleni sokuthatha umuntu athi ngomile yazi into ezokwenzeka uzofika uthenga unemenite awuphuze akuzukudlula isikhathi esingakanani uzodinga futhi aphinda aphuza amanzi ngoba lento ngathi designiwe ukuthi ingakusizi but ilode nje ifuna ukuthi uthi so ngingasho nje mina ukuthi Gumede if umuntu engakwazi ekhaya ukuthi ehlise ngala kwestash ehlise nangasemafutheni yabo eqinisweni kahle asikho isidingo sokugcobisa inkwerama yabo if ukuthi mhlawumbe uzokwenza isandwich ungakwazi ukuthi uavoid nje ngiyaxolisa ukumention ibrand but I'm just mentioning nje ama spread esinko yabo and yes uqinisile ngoba nami udokotela usebamba izinto la kumina in fact yaqala ukubanja eclinic lanto ngithi angiyibeke nje le cholesterol you know so yabo nje ngarealize nami ukuthi ngadropa nje izinto eziningi yabo bengithanda iqanda elithambe kakhulu yabo yabo nje mangidle iqanda bengifuna elithambe kakhulu but nje senginesikhathi impela nje ngingalidli iqanda elithambe kakhulu you know izinto ezinamafutha nje ngiavoid ngempela yabo nje ngithi angichaza lento ngoba ebalekile sakhe isizwe lana ngoba sithagetha obani but into ebaleke kakhulu angisho lento into ebaleke kakhulu impilo yakho more than iprofit eyenziwayo ngempilo yakho you know so kubalekile ukuthi sibeke lezi zinto yabo enye into mhlawumbe udokotela ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga soke sithi ukuyicubungula ngoba ikhona into engiphatha kabuhlungu yabo ukuthi ngemsebenzini ekseni ema ngithi ngiyabuka abantu lapha mfethu ama energy drink angaka mfethu yabona abantu baphethene nama energy drink mina ke doctor in passing nganginenkinga ukuthi mangidrive ebusuku mhlawumbe ngiphuma kwaDukuza ngiye eMphithi noma ngiyaphi noma ngiyeJobe ngibe nalonto ukuthi yabo mangiphethe amakana wo2 hayi ngizodrive ubusuku bonke lapho ngizobe ngiright yabo engaqala ngaba nalento nje ukuthi nje iheart rate yami ngizongathi nje there's something engangizwa ukuthi ena mhlawumbe mangizo exercise kancane noma kube khona into engiyenzayo ngizwe nje yabo indlela inhliziyo eshanga ukuthi sengiphefumulela phezulu you know ngakhatha mfethu ngaqala mangidrive ebusuku thatha amanzi ngwabekela eceleni kwami mangiphuza amanzi kuyangiphoqa ukuthi ngifike kule garage ngiye bathroom ngifike ngichitha amanzi yabo ngokwenza njalo inqondo yami ngiyaphuma emotweni ngiyawalka ngiyabuya ngisazeli yabo nje so ngiyazi ukuthi kuba ngathi sesiyaphuma kule topic kodwa nje ngicabanga ukuthi kusayingxenye yayo lento ukuthi impilo yethu ibalekile mfethu yabo ngoba manje uma usubuka khona izinto ezayinokulimaza abantu abadala abako 70 years manje uzumuntu ko mid 30s mfethu uthi hayibo
ushawa ama heart attack mfethu ushawa izinto ezithi hayi bomfethu ngoba lezi zinto sasithi shaya abantu asebeko 70 asebebadala mhlawumbe abako 8 abanye mfethu 90 zasishaya abantu izinto esiyidlayo mfethu ngempela ngicabanga ukuthi doctor uyasicija ngempela lapho mfethu yeah so mhlawumbe nje sesigoqa mhlawumbe yeah sesigoqa ubusasichazela kabanzi ngezinto okusafanele sizidle mhlawumbe nje makusakhona okunye usafuna ukusicija kukona bengakujabulela then so bese sithi ke ukuyisonga lenkulumo yethu. Yeah, so I'll also add la kumedu ukuthi ama fruits abalekile kakhulu ukuthi siwadle eyiwona yabo kunalento i-technology siyenzile yabo well technology inhle yimbi yabo ngizokwenza nje umzekelo nge100% juice uze kube khona iglass ye100% juice kukhanywe ama-aphula ngama-aphula indimbane zama-aphula uze kwazi kube khona le glass ye100% juice rather idla i-aphula uthola wonke umsoco ozothola nasemakhasini kunokuthi uhambe uyophuza i-energy drink man i100% juice well uzigama lithi 100% utshela ukuthi uphuza into healthy hayi no kusafana nje mhlawumbe lento isazodinga udokotela akasichazela ngoba enye into sibuka u100 singabe sayo ukuyobheka isigubhu lapha ukuthi mhlawumbe ushukela lana ufakiwe nani yabo la ngizwa kahle so mina advice yami ukuthi idla ama fruits if kuthi uza kuhalela into sweet ongenani idla ifruit kunokuthi uhambe uyophuza ijuice wehlisa ngamanzi later yabo anginayo inkinga netiye ngomuntu ophuza itiye ngenxa ukuthi ngiyakwazi ukucontrol ushukela ngofaka itiye yabo ngiyakwazi usima ngiphuza inkomishi ngithi thasi nje kancane mhlawumbe half teaspoon yabo bese ngiyakwazi kuba right and mhlawumbe okunye ngakubalula ukuthi yazi kumele sidle uma silambile uxabana nabantu abaningi manje doctor inamandla ke leyo mfethu abona umzimba yabo nje usebenzele emakhaya nje mfethu uyazi uqinisile lento osho doctor umzimba udalelwe ukuthi ukwazi ukutshela ukuthi yazini sengilambile manje abona kumedu masingadla masilambile kuphela ziningi izifo esingayi-avoid yo ayi ucija one way la mfethu yazi uyalola strong because mangenza nje umzekelo umuvuka ekseni udle breakfast and then chances are if udle nje i-breakfast chances are uzozulambe mhlawumbe ngabo 12 but kuba kanjalo impela nakumena shuthi ngiright dokotela ngoba ngilamba kanjalo impela but on average khona abantu abazothi ayi ngihalela into ethize in between u12 no1 uthuthi ngo10 uzodla nango11 something ngo11 uyadla kanti umzimba kumedu uyakudinga ukuthi ukugaya ukudla uyakudinga nje leyo break le insulin le pancreas kade sikhuluma ngayo uyayidinga nayo i-break ukuthi nje ungalokhu unyusa insulin ushona saphezulu up and down unikeze nje umzimba a break ukugaya ukudla kahle umususulambile bese uphinda uyadla yabo sidlela ukuthi sisuthe bese phinda sidlala nomsoco futhi yabo sure so no doctor usuzositshena your closing remarks lana ziningi izinto ezingihlaba umxhwele lana ngilode ngiyijotha down ngoba eziningi izinto esisazoyixoxa nje ngifuna ababukeli lana bazi ukuthi hayi kufanele benze isikhathi ngempela neyeye show ngoba hayi sesikhuphula igiya ngempela manje la yabo nje usalapho ngicabanga ukuthi ezinye ingxoxo soba nazo soke sikhulume kabanzi sisathinta indaba yokudla ukuthi yabo nje mhlawumbe ukudla ngo10 ebusuku uthi uzodla istambu yabo nje udla ukudla okuqinile kwenzani emzimbeni mhlawumbe usazohamba uyolala zonke lezo zinto lezo nokuthi mhlawumbe ekseni ufanele uqale ngokudla okunjani yabo ngoba zonke lezi zinto esikhuluma umunye uzothi hayibo kuthina sinamali siyahlupheka uma uzobuka lezi zinto esikhuluma ngazo bathi ama-aphula nama-fruit izinto ezidayiswa ematafuleni lapha ongayithola ngenani eliphansi yabo kodwa nje ngicabanga ukuthi sizoqhubeka impela sicije umphakathi lapha nalapha so mhlawumbe doctor
your closing remarks, you know, as you close mhlambe ngizofisa ukuveza nalento okuyivocavoca mhlambe ukuthi ibaluleke ngani ngoba yabona nje indawo esihleli kuyo la sinakho ukuyivocavoca nathi lana impela ukubaluleka kwawo ukuthi mhlambe silekelele imizimba yethu kade ngibuka ukuthi kudala bekukhona lento ukuthi hayi abantu abahlala ngasemakhaya nakuba bengasenzi isikhathi sokuyojima bayivocavoce kodwa banale advantage ukuthi uma esuka la yakamakhelwana kuqhelile yabo istop umyogibela itekisi noma ibhasi kuyahamba lapha ayogibelela khona manje mfethu uma usubuka ukuvakashela emakhaya yonke into enzeka la itekisi kubeka manje sangweni yabo uthola kodwa awunaso isikhathi sokuyivocavoca yabo yonke into yenzeka lana ungena lana uphuma etekisini kushiya mall ungena emall ungena esitolo yabo uthola manje usuyarobheka kulento ukuthi ukunithatha isikhathi nje usakhe ukuthi mhlawumbe entambama ngizothatha noma 30 minutes ukuthi ngike ngihambe nje ngiyojika lapha ngibuye mhlawumbe nje doctor ususonga mhlawumbe nje ukusisiza nakulezo zinto silekelela imizimba yethu njengoba sisakhuluma ngalento yashukela sesibekile nama symptoms sabeka izinto umuntu ofana igada sabeka izinto kumele azidle sesibuka manje ke ukuyivocavoca ukulekelela imizimba yethu ukuthi sikwazi ukuthi sibe right ngiyabonga. Yeah, so sakhuluma nje ngizokhuluma ngale ukuyivocavoca kuqala before ngivala. So sakhuluma ngokuyivocavoca ngikhumbuza omunye udadewethu esasisebenza naye owayenoshukela lo type 1 lo uthola ukuthi umuntu kumele ajove nge-insulin. Ilo to 10% abantu abaningi. Okay, yeah, so wona ke awandile kakhulu kodwa umuna usenkingeni kakhulu because yeah ibengidinga nokuyazi le because nalento abantu abajovayo abanoshukela ile ngxenye lo 10% lo because lo jwayelekile lo 90% kade ngibheka bethu 10% abantu iningi labantu liba nalo kade usuchaza kakhulu lo jovayo ngempela uthi awuthuseke nawo uyathusa wona ngoba yeah because uzalwa nawo ingane babuza nge-juvenile diabetes because ingane mhlawumbe uthi na 9 before puberty or after puberty iqale ibe nalama sign okoma phuza amanzi you know get toilet mhlawumbe ngo5 or ngo6 ebusuku wet bedding ukuchamela umbhede yeah so thola ukuthi umuntu ubevele esakhulu bengawuchamela umbhede kodwa olafesaleni useya akasakwazi ukuyibamba usokuba yimpawu manje ingane elapha esancane sure so kungaphumi off topic so lo sisi lo into ayenza bevuka ekseni ahamba ayojima ejimini and bese phuma emsebenzini ahamba ayojima futhi so ekwenza nje kuyinto nje esihabit kuhamba isikhathi la khona udokotela eseya for appointment wathi yazi awusadingi ukuthi ujove njalo yabo ngenxa yokuthi ngiyayibona ukuthi uku-exercise kuyawusiza umzimba ukuthi ukwazi ukuyithathela. I remember ukuthi sinenkinga ukuthi umzimba ugcina ungakwazi ukuyithathela glucose so uma usuvocavoca uyawusiza ke yabo umzimba ngaleyo ndlela ukuthi ukwazi ukuthatha then bese uyehla so I recommend ukuthi umuntu onawo ushukela they should consult no dokotela amhambayo and then mhlawumbe azokwazi ukumrefer to a sports scientist ozokwazi ukuthi amplanele indlela ukuthi anga-exercise ngayo because exercise kumele njengoba usho nje impilo esesiphila sesiphila impilo zokuhlala uhlale phansi uze ngathi igazi alisahambi yabo so yeah ngiyayiphasisa kakhulu ukuyivocavoca ibalekile yabo ukuvocavoca ukudla kahle and then bese kuba ukuthatha i-medication bese kuba ukuthi ke sengivala ke I would always say prevention ingcono kunokuyelapha kungcono si prevent ushukela we are raising awareness sithi yazini uyabona ukuthi siyabona ukuthi ushukela ufyasushela ukho spotlight njengalezi ezinye izinto yabo ngenxa ukuthi wona uprogressive yabo uthola nje usugula so hawu bevuka nawo yena ehamba nawo but my advice ukuthi ake sizinakekele kusayimanje if singakabi nawushukela sizivocavoce kusayimanje sidle kahle kusayimanje yabo
and then isikhathi esiningi vele njengoba nawe kadusha ukudla kahle sometimes siyitshela ukuthi into ebizayo Yeah, and it could be as simple as ungawudli lo ice cream lo ohlezi udla yabo ngathi usuthinta mina ke noma ukhuluma ngo-ice cream Fana ngiyeka nje impela yabo nje lama milkshake lawo yazi believe it or not i-restaurant ngijaja nge-milkshake mina milkshake umgqomo njongako hayi it's a good restaurant I need to work on that definitely and uPilo is watching now I'm working on that and ngizokwenza sure nje ukuthi ama milkshake ngiyawanciphisa nje ngempela uma ngibona i-restaurant ngidla milkshake ngempela ungihlawulise impela ngizobona ngikhokha malini but ngiyakuzwa doctor impela ngcono ukuthi nje wehlise ungasala usukuyeka totally because mukiyeka totally uzohamba mhlawumbe uzolasta 3 months and then uzobeka njengamadimoni zobe sejimile ngizocela u3 kanye nje imgqome u3 la ngithi sengingedwa ngishaya 3 ya ngiyaku sure so that's it qhawela maqhawe mfethu siyabonga mfethu thank you so much I've learned so much mfethu I can't wait to hlala endlini ngiyibuke kahle le interaction mfethu ngoba ngizobe ngiphethe uqwembe nje lapha ibhuku lami lapha ngithatha ama notes ngempela ziningi mfethu izinto osihlomise ngazo mfethu siyabonga kakhulu umphakathi wakethu ngicabanga ukuthi ukuze sikwazi ukuya phambili siyayidinga nempilo eright ziyahambisana zonke lezi zinto lezi sabazalwane siyakholelwa kakhulu ukuthi into ebaluleke kakhulu obviously ukuthi umphefumulo ube sendaweni right kodwa ukuze umphefumulo ube sendaweni right kuyadinga ne-container lephethe umphefumulo ukuthi konke kuhambisane yabo yonke lento le sithi silishumayela izwi laphana ngempela ukuthi nemizimba yethu sendaweni right manje yabona uNkulunkulu umuba nomuzwa la uthi gquma manje usashumayela ugqume ngempela uthinte lapha itenda phezulu uphinde ubuye kodwa uthola ukuthi konke kusahlangene yabo during i-worship umuntu nje ukuthi gquma la ukuthi lala phansi konke kwenzeke kalula ngobani nempilo impilo yethu enyama siyayinakekela nomphefumulo siyayinakekela konke masikwenzisisa impela ukwenza kube lula kumdumisa uNkulunkulu uma njalo sivala lana ngiyaye ngithanda ukuthi ngicizelele ukuthi uNkulunkulu uthando omunye uzoyibuza uthi igumede uNkulunkulu uthando mina ngishonelwe mina kwenzakala ukuthi kumina statement esingashintshi asibuka ukuthi kwenzakalani kuwe sibuka nje ukuthi uNkulunkulu uthando kunoma yini osukuyithola kuyo ngithi ngigcizelele ukuthi uNkulunkulu uthando thulani Yeyeye Gumede sesiyibukileke le show ngicela ngempela uyishare lapha like ucommenteke uyazi ke makade ucommente ngiyakuphendula fast lapha uyithathe le video uyikopishe uyifake lapha ku WhatsApp status uyishare lapha ku Facebook impela hayi kugijime kube inqaba impela sizobuya nangokuzayo ngempela sesiphethe enye ivideo futhi ngoba ngempela nje sikulo umkhakha lokucija ngempela sifuna ngempela nize niphakamisa izandla nithi hayi ngempela siyacijeka lapha okuhle ngempela uthulane Yeyeye Gumede ngihamba neqhawe lami lana udokotela Mkhwanazi siyathembisa impela ukuthi sazobuya namanye amavideo uNkulunkulu uthando siyabonga amen amen ngiyabonga kakhulu Gumede mfowethu siyabonga.